sakithi wabungqongqoshe lingakho kodwa siyabona yemagcino baba noma asekumlotha athola ucingo ngiseGoli athola ucingo lushoyo ukuthi engathi uyashunqa lapha ekhaya qala ufonela umakhelwane engisendela ne-voice note hawu mangithi umakoti wayesesho ukuthi hayi bese Cape Town yena uthi hayi konakele lapha ekhaya mangithi ngiyafonela uSibalo bele ekhaya nengane nomunye usisi khona la ekhaya sizamakhona ingane isi umama kodwa mayengekho kufike nje abantu nje lapha ababathathu basebengibuza babuza nomakoti basebeyahamba waqhubeka isikhashanyana nje uyobona utshani ngibonakala ukuthi usemanzi akuqualify ukusha ayothi khona lapho kubabelwa khona sineminyaka nekusona 2014 ngakhile kule ndawo negebele futhi azikho kule ndawo ayi wasekushunqa ngoshunqa yona indlela ebihleli ingane ile ingane behleli ingane bayiphuma ke sithi hayibo wathi phela kuyashunqa kuyasha sithi sizama ukubhulabhula igibela laphezulu lapha kuthayela buleki sizodwa futhi incane sadonsa into zimbalwa umlilo wavele wazokhela zonke izinto lezi angaphuma lutho mhlawumbe isikhathi senu emini usemini impela ngoba ngokucinga ngilithole nje ngabo lapho ngibeke ushaya u12 emini ayimini impela angithi la inendawo indlela iyona ukubuka nje mawuhleli lapho uyihlalela wedwa umuntu ozela usuke zele enhloso uma khona ukugaqena ngoba ngathi nami ngisuka enkandla wazi ukuthi imfuwa caba uyaqala ubona umuntu umuntu esuka enkandla ngakayi mina indlela engikhuliswe ngayo ukujwayela funa mhlawumbe umuntu ehlala ngokukhululeka ungasuki kubantu kwazi ukuthi ngaba ukuthi sisuka kubantu makoti indlela yakhe makoti la yabasa